Mndeni wakithi South Africa. Ubonga lo kaMkhize oqhamuka kwisibani media. Bafowethu. Sibhalwe lo sisi wami la uThanda. Unenkinga nomuntu wakhe. Kodwa ngoba nginayo la uThanda, ngizocela azichaze naye. Sisi wami Thanda unjani? Phela. Ngikhona nami. Ngobonga mina oqhamuka kwisibani media. Ngisacela ukuzichaza sisi usho ukuthi inkinga yakho ikuphi? Inkinga yami isekutheni mina noSiboniso saqala ukuthandana ngo-2020. Okay, sina 3 years sithandana. Bese seyinhlelweni zokuthi ayongilobola ngokwesisendile incwadi ekhaya. Mase belindile kanjalo ekhaya incwadi nami ngakhipha imali yami ngamgcorisela ngoba ngangibona ukuthi userious ngalento afuna ukuyenza. Wayevele ezongikhokhela. Imali yayiphuma ezimalini ezayiphumela ubaba ngoba usanda ukudlula emhlabeni ubesebenza sasaphumele imali njengani zakhe zonke. Ngamnika imali uSiboniso mase ngimnikile imali uSiboniso hayi kulindwe ekhaya kulindwe cha hayi lutho uSiboniso. Manje ngithe angize la ehlweni ukuze bangisize kubuya imali yami noma ngasabuya ngakena kubuya imali yami noma ngifisa ukwazi ukuthi yini enze lesenza senzile kumina ekubeni ade kumina umuntu angilindele ukuthi uzongilobola. Hayi mngani nami wesiphatha umngani nami lwamlobolile. Hayi ake same sisi wami sombheka. Uthe somthola kuphi konje? Unkhona endlini yakhe ngoba kuthiwa bengine ebusuku ngicabanga uthulele manje. Qonqo. Unjani bhuti wami? Yebo ngiyaphila bhuti nginsizwa. Ngikhona mfowethu. Igama ngobonga ngaMkhize mfowethu. Ngisuka kwisibani media ngibhalele umuntu wakho la. Hayibo. Kwenzakalani la? Yona Thanda. Sicela uphume bandla. Hayibo. Ngicela uphume bhuti. Kamera. Awani. Ngicela uphume bhuti khona soxoxa. Uthanda mfowethu la uthi ukhona imali akunikeza yona. Uzoyomlobola. Ngoba wona udla imali yakhe. Lento besingayixoxa. Mina ngithatha kancane angithi lo. Mina ngithatha kancane. Ngenzeni mina isolo sami ukuthi ngifuna imali yami le ahambile lobola ngamngani nami. Kahle Thando, kahle. Hlisa umoya sisi. Uthi walobola umngani wakhe. Kodwa futhi bayifana yini le ifanayo kubona bobabili? Hawu bethu bafu ngayibuza ikhekhe obvious. Awu. Angithi yabo uthi ngijwayela kabi. Ngiyabona ukuthi ngijwayela kabi. Thando kahle Thando kahle nawe phela Thando. Manje pho wamshaya. Anganone usho ukuthi into zabo ziyefana. Yini webalekela ngithi ubile indoda wami oshada umngani nami. Anganubi baba indoda. Ayithi ubile yona indoda. Thando kahle Thando. Olimalanga kodwa bafu. Sibona kodwa. Ngibona ke lengane le. Sengifisa ukubona leyo ntombazana uthi njani. Ngasho umuntu omhle kanje. Hayi inhle kuphe ngaphezulu kwakhe lo. Hayibo. Anganiyambo. Lalela manje ngashoni. Yini singalibambi manje ngashoni. Mndeni wakithi South Africa. Ubonga lo kaMkhize oqhamuka kwisibani media. Bafowethu. Sibhalwe lo sisi wami la uThanda. Unenkinga nomuntu wakhe. Kodwa ngoba nginayo la uThanda, ngizocela azichaze naye. Sisi wami Thanda unjani? Phela. Ngikhona nami. Ngobonga mina oqhamuka kwisibani media. Ngisacela ukuzichaza sisi usho ukuthi inkinga yakho ikuphi? Inkinga yami isekutheni mina noSiboniso saqala ukuthandana ngo-2020. Okay, sina 3 years sithandana. Bese seyinhlelweni zokuthi ayongilobola ngokwesisendile incwadi ekhaya. Mase belindile kanjalo ekhaya incwadi nami ngakhipha imali yami ngamgcorisela ngoba ngangibona ukuthi userious ngalento afuna ukuyenza. Wayevele ezongikhokhela. Imali yayiphuma ezimalini ezayiphumela ubaba ngoba usanda ukudlula emhlabeni ubesebenza sasaphumele imali njengani zakhe zonke. Ngamnika imali uSiboniso mase ngimnikile imali uSiboniso hayi kulindwe ekhaya kulindwe cha hayi lutho uSiboniso. Ngithe mase ngizwa okay ngiqale ngizwa ngabangani vele abangani ka angijwayele bafaya indabeni zethu kakhulu. Mase abangani bami bangitshothi babona uSiboniso hamba nentombazane behlezi besho into engingabanaki kwabangani vele bahlezi bezofuna ukuqhatha. Okay ngomba April mengicabanga April 20 ngezwe ukuthi uSiboniso beyolobola. Okay ngiphike ngoba ngiyazi ukuthi umuntu afuna umlobola mina ngamnika imali. Okay ngiphike kuthe kusanjalo ngithola isithombe komunye abangani bami ebonile naye esendela isithombe ngasase si-viral vele isithombe sesidume yonke indawo. Ngithe mengimbuza uSiboniso wabhoka ngolaka as if imini umuntu oronke.
kusukela lapho kasipina sakho sagcina lapho uxizisana bebuka abantu ngahamba kanjalo manje ngithe angize la ehlweni ukuze bangisize kubuya imali yami noma ngasabuya ngakena kubuya imali yami noma ngifisa ukwazi ukuthi yini enze lesenza senzile kumina ekubeni ade kumina umuntu angilindele ukuthi uzongilobola hayi mngani wami wesiphatha umngani wami lo amlobolile hayi kuthi umuntu ngoba bengizoza kube umunye umuntu umngani wami umuntu ade ngixola zonke izinto sonisoni sekuyena amlobolayo futhi yo ezabuhlungu inkulumo yakho sesiwami kodwa wena ke sikhona isifundo osifundile kulento owayenza for ukugcwalisela umpani ukuthi azokulobola ngifundile ngoba manje into ade hambe isho uhambe ethi akazange nike imali mina ngamnika imali kuba ngifuna ukuyilobola mina yena bengayikho enhlweni uzothi angilobole wayemazi umuntu ayifuna umlobola usho ukuthi bevele ngakuthandi lo bani angazi ke sesizwa kuyena no for lo 3 years wena bobona kanjani ube right siboniso sisaqala ukuthandana ube right ngoba besixoxa ngayo yonke into Sekuhambeni kwesikhathi waqala kube umuntu ojikayo usezohamba athi abangani bakhe ngihlala naye bathi abamazi bona. Mengimbuza athi uhambe nabanye abangani bakhe engabazi mina. Okay fine nalapho ngabi nankinga ngoba vele abajida vele ahlezi izwa ngisho nasendaweni abajidazwana wonke. Mase sengizwa sekuthiwa hayi uselobolile. Ngimqale ngambuza kahle le ndaba le. Wabhoka ngolaka umuntu azothi ngaweza ngilobole ngoba kwenze njani kwa imali yena wayoqala ibhizinisi akusakona manje uthiwa yolobola mina yena sekuyena seyethi uqala ibhizinisi manje yena. Okay ke sixabane egcine lapho silanyule ngoba sacishe impela nje kaba kuphi silanyule ngahamba ngamgcina lapho and futhi mengizwe kuthiwa basaqhubeka abe nomngane nami. Ukuthi nani namantombazane into errong angekujudge seswami kodwa into eniyenzayo akukho right uxoxa ngomngane wakho ngomuntu wakho through abangani benu. Nina namantombazane niyamonelana ninodwa. Awufisi ukuthi indoda yenzele omunye umngane wakho into right kuba ngathi ngahlala enzeka kuwena. Mozoxoxa ukuthi umngane wakho umuntu wakho ukwenzele 1 no 2 wagcina sebekuthathela njengoba sekuthathelile nje. Engimthemba kwami. Ngiyakuzwa Thando kubhlungu futhi okwenzekile but ake sizame ke siyombheka. Emake Thando before siyombheka uthe usiboniso. Yeah. Before siyombheka usiboniso ake usho. Wena bokwenzeka mhlambe ube nomngane wakho mhlambe nomuntu wakho noma khona wakusola obukusola nje. Hayi akukho ebengikusola ngoba ngisho ngimxoxela umngane nami usiboniso menza into embi ubengiyala as if ngifunela into enhle and ufuna ukuthi ihambe right. Futhi bakwazile nje ukuyifihla into yabo ngoba ngaze ngibone lutho. Hayi ake same sisiwami sombheka. Uthe somthola kuphi konje? Unkhona endlini yakhe ngoba kuthiwa bengine ebusuku ngicabanga uthulele manje. Okay mama ake same sombheka. Nale mali uthi uyifuna. Unethemba soyithola? Hayi kona ngiyayidinga bandla. Ngiyayidinga ngekwazi nje ukuthi ngingathola kanjalo ngemali yami ahambile olobola nga umunye umuntu. Okay mama ake same sombheka. Ngicanga somfica nje lo muntu. Hayi somfica ngoba ngineshow ukuthi kuthiwa bengene ebusuku. Ha. Alona iphente intombi yakhe nje leli. Hayi akubona. Mhlambi ilona ngiyasola mina. Manje ungenze nami kuthiwa simfice nentombi. Hayi bonke kulungeke. Konje thoba ni? Siboniso. Siboniso. Yeah. Qonqo. Unjani bhuti wami? Yebo ngiyaphila futhi nginsizwa. Ngikhona mfowethu. Igama ngobonga ngamkhizi mfowethu. Ngisuka iSpan Media, ngibhalele umuntu wakho la. Manje amakhamera enzakalani? Njengoba ngisho nje mfowethu ngisuka iSpan Media ngibhalele umuntu wakho ukhona afuna ukukhuluma nawe. Mhlawumbe wagqoka iskipa uphumele ngaphandle noma singene ngaphakathi. Hayibo. Kwenzakalani la? Yona Thanda. Sicela uphume bandla. Hayibo. Ngicela uphume bhuti. Amakhamera awani? Ngicela uphume bhuti khona soxoxa. Hayi inhlanhla samthola ba?
Nganisisi. Ngase ngishilo bhuti sibhalele umuntu wakho la. Uthanda, uyamazi vele? Hayi ngiyamazi umuntu wami. Uthanda mfethu la uthi ukhona imali akunikeza yona. Imali onginika yona? Uzoyomlobola. Oh, ya khona imali anginika yona. Kwase kwenzakalani bhuti? Phela wabo usisi bekade ngisandana naye yabo le mali wanginika ngoba ngithi mina yabo ngizoya kumlobola. Ngenxa ukuthi saba nezinkinga ke mina naye. Naba nezinkinga noma wena waba nenkinga naye? Ukuthi usisi ukuthi ayibo Bhuti yini manje kodwa? wami, lalela, ngaxabana noThanda. Iphi imali yakhe? Uzongihlaza phambi kwamakamera. Iphi imali yaThanda? Hayi lento bese ngayixoxa kahle. Angeke ngasho ukuthi uvidanenze ngathi mina ngirong. Iphi imali yaThanda? Wena ngijwayela uyazi. Iphi imali yaThanda? Ayikho imali uyazi nje. Angikunikanga imali mina uzoyangilobola ekhaya sihambise incane. Wena ngijwayela kabi wena. Hazi ngihlayibo. No, musuthi ukujoyela kabi. Wena umjoyela kabi. Oqala Uvikela umthathe mana. Oqala umthathele umngani wakhe. Wathatha imali yakhe wathi uzomlobola. Wenza izinto zakhe ngemali yakhe. Wenzani ngale mali? Wena ngijwayela kabi. Wenzani ngale mali? Yazi ngijwayela kabi lo. Wena uyohlangana. Ungamkhombi mfethu, ungamkhombi ngoba wena. Yena ngimjola ngifuna imali yami nje. Wenzani ngemali yakhe? Wenzani ngemali yaThanda? Uhlwana uchaza achaza iqiniso ayikule ethi ngimjoyela kabi. Unezidingo ngemali yaThanda? Ngani wena wanginika uthanda ngani imali wanginika uthanda? Awusebenza? Ngiyasebenza. Manje pho? Nanginginika ngoba ngangikusiza nganganginikela uthambo lobola umngani nami nganginika ngoba ngisiza. Kumnandi ubona ingane yabantu isikhala manje ngenxa yakho. Kumnandi. Hayi lento futhi bese ngayikhuluma kahle. Hayi uthi ngifile nama. Ngikhuluma nawe wenza ngathi mina ngirong. Ngikhuluma nawe wenza ngathi mina ngirong. Hayi wena mfethu ngibukanisa. Hayi futhi bese ngayixoxa bese wena umbukanisi nabantu uthanda nomngane wakhe uthatha imali yakhe. Aza umlobola. Yini ucabangele wena ungamcabangele umunye umuntu? Special osifazane. Ngibuza kumnandi umbone ekhala manje ngenxa yakho. Kumnandi lokho kuwena. But ukuthi yabo le mali wanginika ethanda ngoba nakho ngithi yabo ngithi ngizonga kumlobola yabo. Wawukuthi ke ekhaya ke uma abo akekho ekhaya bekho kahle ngokwesimo. Wanginikeza ethanda ngoba nawe ekuthanda efisa ukuthi nigcine nomama nobaba. Hayi ukuthi uthathe imali yakho hamba ufeze idingo zakini. Yini ungabuyelanga kuyena pho uyokhulumisana naye? Ukuthi lo musu ukuthi uthi lo. Usukhoma umuntu osifazane. Oqala wrong thatha imali yakhe futhi sothi lo. Wena ngijwayela wena. Uthini umphakathi manje? Libeleke ekhuluma ukuthi sengicela imali yami ngisafuna isikhuluma okunye. Ngicela imali yami. Kanti uzwele bhoti. Uthi ngiyithathephi? Uyazi nje ukuthi ngiyitoho nale ngisebenza kona umsebenzi Okay, uthini? itoho lakho lukaze lobola umngani nami. Ngicela yami imali ngikuze siqhubeke simove on ngiphe ngisafuna ngibena Mathando kanti imali yakho ithathe wenzani lo? lento eyidingo ayikho ayishoyo. Uhambi lo lobola umngani nami. Uyakuphika indoko manje umbuzeni nanku. Sibonisa uyakuphika lokho kushoyo. Yabo wena. Yazi lento bese ngayixoxa. Bonisa uyakuphika lokho kushoyo. Ngithathele imali ngomlobola umngani wakhe. Ngenxa ukuthi yena Mana ke mana. Ngenxa yena unjani? Yini yona eyazi yadala ukuthi ushiye uThando uhamba uthatha umngani wakhe? Wahewa yini umngani wakhe? Yini uThando la ngenayo umngani wakhe anayo? Nami ngifisa kwazi lo. hayi baba yayafa nento efanayo. Manje pho yini inkinga? Bo wena. Cha ngiphendule yini inkinga umuntu ukusabisa uThando? Bhuti wami angifuni uxabana nawe. Yini lokhu kusabisa uThando? Ngoba wena udla imali yakhe. Lento bese ngayixoxa. Mina ngithatha kancane angithi lo. Kahle Thando. Mina ngithatha kancane. Ngenzeni mina yini isolo sami ukuthi ngifuna imali yami le yahambela lobola ngamngani nami. Kahle Thando, kahle. Hlisa umoya sisi, hlisa umoya. Bo manje ayenzayo. Kufanele enze lento ayenzayo. Wena wenzeni wena kuyena? Wenzeni wena kuyena ezenze lento ayenzayo? Wena bongenze njani? Ngafika uthatha umngani wakhe uphinde udla imali yakhe.
Ave sibe singayixoxa kahle. Yini ezoxoxa? Amakhamera. Yini ezoxoxa? Awana amakhamera. Yini ezoxoxa? Ngifuna imali yami, ngisafuna ukudla ngifuna imali yami. Yini ezoxoxa? Avethi ngihlaza nomphakathi manje. Wow. Wena umhlangano Unendaba nomphakathi uthi nomphakathi. umngani wakhe. Ngiyakubuza. Ngamhlanga. Yini ucabangele wena yena ungamcabangeli? Cha musukunqapha ngiyabuza unqaphela mina noma unqaphela yena? Yazi wena ungijwayela kabi. Bese ngayixoxa kahle lento beside ukuthi sisoba uthuna. Ubese akuthola nocingweni uThando. Bese akuthola ucingweni. Wangiblocka. Manje manje uxoxa kanjani usumblockile? Uthwala bona umngani wakhe. Kodwa futhi bayifana yini lefanayo kubona bobabili? Hawu bethu bafu ngayibuza ikhekhe obvious. Awu. Angithi yabo uthi ungijwayela kabi. Yabo uthi ungijwayela kabi. Thando kahle nawe phela Thando. Manje pho wamshaya. Anganone usho ukuthi into zabo ziyefana. Yini webalekela ngithi ubile indoda ohamba oshada umngani nami. Anganubi baba indoda. Ayithi ubile yona indoda. Thando kahle Thando. Olimalanga kodwa bafu. Sukuma kodwa. Ngibona ke lengane le. Mfowethu. Ungamsoli enza nje kuwena nje. Wena udwa ethenze lento ayenzayo. Yini ayibona into yenzayo? Ngibonisa nabantu manje. Ngifuna imali yami. Ukubuka abantu anginendaba mina nokubuka abantu. Hayithi uvela ufuna bakubuka uhamba oshada umngani nami ngikhona. Bayakubuka ke. Kodwa nawo wrong Into mfowethu. engizoyithini. Mana ngoba phela uthi wena bayifana. Umshiyelani yena? Ngoba phela uzwamnikeza nemali umuntu umuntu akuthanda mfowethu. 3 years wonke ngithandana naye. Ukuthi umngani wakhe Cha manje wathi umngani wakhe. Wena futhi uthi bayifana kodwa futhi manje umngani wakhe ungani umngani wakhe? nginika kangcono bafe. Futhi abayifana lo bani? Yakhe Thando. Umngani wakhe mnandi. Thando. Udoti kawo nalo aphendulayo. Udoti la uphendulayo. Ngeke ngimenzele uthi. Yabo baba. Uyalwa lo muntu lo. Mina ngisazi ke Thando soyithini lento ngoba manje wena olwayo wena ufuna sokulandela imali yakho. Ngifuna imali yami. Hayi bele chaza ezinye izinto. Ngisafuna ukuzwa ukuthi ubani umkhethe ngoba kunjani. Ngifuna imali yami into engifuna kuphela. But nangithanda uyasho ukuthi ucela imali yakhe asafuna istory eningi. Uthini? Wena. Yini singayithatha le ndini yakho? Osondela ngibona. Ayikho phela nethi singayithatha la. Yini singayithatha la? Wena mawubheka yini singayithatha la? Yakhava imali yaThando. Imali yaThando umfethu awusho imali yakho mhlaba namhlanje mhla 14. Mhlaba namhlanje. Mhla 18. uThando uzoyithona imali yakhe. Ngizozama ngihlanganisa. Yabo nje wena. Cha ngiyakuzwa uzozama. Ngifake endlekweni manje. Ngifuna unginikeze idate. Ngithi uyazi ukuthi Wow. Ngithi uyazi ukuthi Angifuni engcezo zakho ngifuna imali yami. Ngiyapatanisa ngithola yona imali encane le. Nami bengazi ukuthi uyabhadana isikhathi nginemali yami bekithi ubhadanisela thina. Hayi umngani nami. Ngifuna imali yami. Kodwa mngani wami uyasiphoxa. Ngiyithathephi? Uthi ngiyithathephi? Ubuza umuntu oronke. Mhlawumbe nakuyena ungayithatha ngoba ugude ekuthatheni imali zabantomzana. Yibo lento bafu. Mngani nami ngicela unginikeze idate ukuthatha imali. Sambe uThando uthi asafuna izitori zakho. Ngaze kwamanje oba kusabheda ngaza. Cha nganasebenza wena inyanga iyaphela phela uhola mhlaba 25. Mantendi hola nini? 25. 25. Yeah. Sifike nini 25 noma 26? Angazama ukuhlanganisa ngidayise nezinto ezikhona ekhaya. Enjenganani mhlawumbe ungawazi ukhavela imali yaThando? Yeah. Ngoba vele ekhaya khona silokho sinezimbuzi nezinkukhu. Ezakho noma ezakini? Ngizozama ngixoxe phela nawe ekhaya sinobafu ngizozama nobafu sixoxisana. Nje ubusho kanje mngani wami. Bese ngibuye okwesibili kuzobe ngingasekho right. Ngiyakucela kwamanje ngicela musokumkhomba ungamkhombi. Ungamsabisi. Kwayo into yenza yicala. Ngibona ingane le. Mase ngibuye kuzobe ngasekho right ngiyakucela. Yes. Ngizobe ngasekho right. Soxabana ngempela. Hayi ngiyabuzwa. Uyavuma. Hayi ngiyavuma. 25 siyabuya sola imali. 25 Thando ngicela jamuso. Ngiyamusa angiyoba kuhle shema ekhiphi. Wasinika imali mhla 25? Phela ngizolonga iyafula kancane. Kodwa wena ngizoyikhipha. Uyakuvuma lokho Thando? Anginankinga zinomali yami ikhala esandleni. Njobe ikwazi ukuyokhala ezandleni zabanye abantu. Half noma uyifuna yonke? Half noma ngayi imali ngiyayidinga ukuthi imali yami ezilonge iqedile. Anginankinga mfowethu. Kodwa engikutshela kona ukuthi meke sengayithola imali mina ngixabana nawe.
umuntu wesifazane lo fasa imvikele ungamxhaphazi ngoba nakwazi ukuthanda Ngixhaphaza ungifikela namakhamera lapha emphakathini wena mawuthatha umngane wakho umxhaphaza umxhaphaza nomthatha umngane wakhe into esinengingila uphinde uthi imali yakhe ngaphezulu uhambo lobalele nomngane wakhe wena ucabangela wena wedwa umcabangela omunye umuntu special umuntu wesifazane sengifisa ukubona leyo ntombazana ithi njani ngasho umuntu omhle kanje hayi inhle kuphe ngaphezulu kwakhe lo hayibo anganyambo Thando wethu hayi ngibona kanjani Fayenze njani kule nto yenzayo nawe kufanele enze njani kule nto yenzayo 25 Thando ngicantsa right canda sambeni bafethu sambe mfethu wena 25 sabuya ngalokhu umkhombo lalela manje ngashoni yini singalibambi manje ngashoni hey mphakathi ngicantsi nibonile nani nibonile ukuthi hayi bekushube ngempela nami cishe ngakhala phansi lapho uThando efuna imali yakhe bafowethu ngicantsi kodwa sesifundile isifundo la special bantu besifazane ungathathi imali unikeze indoda uthi ayihambe yolobola izokulobola ngayo noma ngathi uyifikile izokulobola leyo ndoda ngeke izihloniphe because wena uzilobolile awulotsholwanga indoda uzilobole ngemali yakho sesifundile isifundo bafowethu ngicela lokhu okwenzeke kuThandweni usiboniso kube isifundo ukuthini singashawa induwe yodwa ngiyacela bafowethu nokuthi nixoxele abangani bakho ngomuntu wakho ungayenzi leyo nto Thando ngicela usifundile isifundo nawo lento enzekile ngisifundile ngiyabonga sisiwami ngicela 25 fast sibuye sizobheka usiboniso la ngengazi ke mhlawumbe uzovashintsha umqasho emakhaya kube yawazi yeah hayi ngcono ngoba uThando uyawazi nasemakhaya kuba usethi imtholile emqashweni sihamba sombheka emakhaya kubo ngiyacela bawethu ungasa subscribe ngicela subscribe ukuze sikwazi ukuthi simthumelele konke imisebenzi lesiwenzayo ngiyacela siyabonga